lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngokukhulu kuyithoba ngizothatha leli thuba ngibingelele umndeni waqulu. Ngokukhulu nje ukuhlonipha ngiyabingelela boqhashi sanibonani. Namhlanje ke nomela phambi kwenu uPastor Nkosi. Igama lami uSamuel waNkosi. Ngihamba nomfundisi la Archbishop lami uMlondo ukuthi akekho namhlanje simele sikahle ngabe ngizosizana naye. Amen. Amen. So bathakayo ngizothanda ukuthi sisebenzisane sonke yebo khona sise ngcwabeni okanye esimene singesihle kahle. Amen. Amen. Kodwa sibuye sikhumbule bathakayo ukuthi namhlanje sizovalelisa okanye sizobungaza usuku kaNompendulo esemhlabeni okugcina ngesidumbu somzimba wakhe. Amen. Amen bathakayo. Amen. Bazalwane angilindele angisho ukuthi ningawenzi but bengifisa ukuthi singakhali kepha senze lokho ebengafisa ukuthi sibone sikwenza. Haleluya. Haleluya bazalwane. Wamela uNkulunkulu endlini naphila ngithi haleluya bazalwane. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. So ngiyacela bazalwane singadli isikhathi nabazokhuluma namhlanje angunasikhathi nempela. Ngicela bazalwane singabambezelelani. So ngizoqala nje Nkosi yami inkonzo kodwa ngaphambi kokuba ngiqale inkonzo ngizosho umuntu ozosivulela inkonzo ebese siyahlabelela bazalwane besiyabama sonke ezingaphambili. Amen. Amen. Uzosivulela inkonzo umama usithole ezosivulela ngomkhuleko ngiyatholela mama usithole singayithatha igama. Amen. Igama lenkosi umzala wami bengithi
umzala wami ayikho into bengingayiqondi nayo. Ngiyaxolisa kazi. Ngiyaxolisa mzala. Ngiyaxolisa angibanga umzala oqotho kubo. Ngihlulekile ukubona uma ubhekene ne-depression. Bekumele kube yimina engikubukayo ngaso sonke isikhathi. Bekumele kube yimina engikucheckayo ngaso sonke isikhathi. Leli mzala. Ngixolele. Ngixolele mzala. Angituleni bazali. Ngixolele mzala. Ngizocela ozokhulumela abangani uManyambose bengicela uphakame sisine indawo phansi ngicela bazalwane. Amen.
Dear Miss N. Xolo, thank you for giving us the opportunity to interview you for a position with our company, but unfortunately, we cannot offer you a position at this time. Unfortunately, we cannot offer you a position at this time. zakho lapho sebephendule lapha sasenze khona ama-interview cabanga ntwana ikode job yo ntwana nosithembile futhi naye utholile. Siyabonga katani usithembile ngisanda wathola manje asifuneka lekumkhere. Hawu mfethu kanjani manje? Ahadla mntwana zobakhele mfethu ungagive up mfethu. Uma khona line ama-CV ngizokunikeza njengoba nawe mfethu osikhiphele line nababa. Ayikho inkinga katani uma uthola i-info thithibele. Ngithi ntwana zohamba sonke I'm very disappointed ntwana yami no. Alright, ngizoba right. Alright ntwana yami sokhuluma ngizophushela esinye ispan mode seqhamuka kanjalo yabo. Sonke ntwana yami ngiyakuthanda ne. Ngiyakuthanda ntwana mhlobo. Ngiyakutshela-ke wemngane mina angiyazi indaba yamaphendlo usingathini. Uyabona-ke nje manje akasadli ngisho nokudla nasitsha sakhona. Phela ntombi bese ungekho isidingo sokuthi usibuyise sinotho phakathi. Phela lo wami uyasebenza. Hayi nawe-ke mngane hayi asasha bo. Ngiyakutshela phela umngane angithi phela mina lo wami ngasebenzela umhlalisa khona le eThekwini ngathi nje angasabuni. Asho kaje. Ngiyaxoxela. Angithi phela lo wakho kwi-comfort zone. Maluphume kwi-comfort zone. Awu uthi uyawafaka nje ama-CV naye. Uma kwi-comfort zone uzothola kanjani kuhlele khoneni? Eyi mngane angazi ngizokhuluma mina noma kutayimbulo angazi. Uthi uyamdodosa. Dodosa kakhulu wena mngane le bengiyibonayo ngawo. Amdodosa kakhulu. Ayikho nje lento yakho lapho nakanawo lento serious ngofuna umsebenzi. Uyamdodosa. Kumbe wayenzeni? Awusenza kodwa ini? HR. We hayi. Khohlwa ngingane vele nje khohlwa. Yini? Kumele wenze lezi zinto lezi ethi uqine. Lokho nje. Namsebenzi. Kanti yona yomsebenzi. Angithi phela lo wami ke engineering. Ayibo. Ayo HR. Yini? So sekuphela izifundo. Aqale phansi. Aqale phansi mama. Mama ngizokhuluma naye mina lo muntu. Ayisambeni. Ayeka nje ukuthele nje. Abe serious. Asabo Ngoba phela ufuna sambe. Ufuna check lapha engadini. Oh, konje phela. Uyemlime. Thina nje amazambane ayifikela. Kwathuleka bona ekhaya kuphi nompumelelo? Yazi angimazi ma ngimgcine ekudeni ekamereni lakhe ebeyothenga ithama esitolo. Mhlawumbe futhi ulela ngimazi. Ngibizele yena ntombi. Sisinampendulo. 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 Walele mina ngishaphi ngapha? Ngazana naye ikhathi mina ngibiza imali. Uthi uyeza ma? Baba. Kwenzenjani sesiwalala mina ngaka? Awuyithola. Ayibo phela ngiyakwazi mina. Awusho lezi zinto zakho zaseThekwini zama-interview hamba kanjani njani? Eish ma. Right. Ungiphathele nami nolwazi ngafa. Yebo ma. Ma.
La mabili ngithatha ngabantu kodwa la mabili basangisebenzisa. Kodwa uthanda sithembe nabathathiwe. I feel like I'm useless. Hayibo, ungakhulumi kanjalo sisinema ngomfundisi. Ungakhulumi kanjalo yonke into izolunga. Ungakhulumi kanjalo mntanami Mpumelelo. Uzolunga. Okwakho nje usuhlala emthandazweni. Ungalilahli ithemba sisi. Hey, kunzima la. Especially uma khona ngisho ukusiza ngendlela endlela, khona ngisho izinto amaphethe, even nolona. Ungakhulumi kanjalo mntanami ngiyacela. Kodwa ngiqinise nje ngisho. Am I useless? No, I'm not useless. Andina mpendulo mntanami. Uzolunga konke nomkhululeke. Hey, mama, ngisela ngithemba kade ngilahla. Hayibo, ukhuluma kanjalo nokhuluma kanjalo. Yawusho yini lesengabani yakho? Awuyilutho mama, bona lo. Hayibo, usawulisa kanjani ngoba nakho phela usikekile wena? Awuyilutho, ngicela nje. Nompendulo, usawulisa kanjani lapha ngiyabona ukuthi ulimele. Ngithemba awuyilutho, uyabona nje lapha. Wena nompendulo ukhuluma nawe. Nompendulo. Yini? Ngibuza ukuthi yini le wena uthini? Ma, I'm not working, ngibenzela nathi nawe lesi ngenze njani? Manje ukhuluma sisizwe. Please. Wena nompendulo. No. Yabona ingane la Nkosami. Yo. Wawusekuseni ngovivi angisehlathini ngilusile nje athi xala kabili Ngiyabona ukufika. Ngine-stress, ngizela ngothola indawo. Noma ngapha abe-accent yabo nje ngakhona lokugcina i-emails vele yangichitha. Hayibo mngani. Akuchithile. Angichithile mngani lapho uthanda usibile ngotholile. Awunqise mngani. So uzonza njani-ke kulandela? Angazi ngizoyenza lapho mama ngifake i-pressure mfethu yo. I'm on my own. Seriously? Kodwa ngiyabajabulela shengabangani bamaxhuma. Mngani, angihambi uzibuza no-crash engekho. Nami ngakunjalo mhla ngithathwe evasithi. Wena Mpendulo njani? Ngiyaphuthuma lalela. Usuyibonile nento epostwe Facebook? Eposteni? Yebo sisi, ngena Facebook uzoyibona ama-comment alapha. Yini? Ngitshela yani ngitsemfethu ngena ku-Facebook uzoyibonela. Alright. Ma. Please uphathe njengami. Ma, please. Wena bakhomenta mfethu. Ulondela naye khona ngimthembile. Konke nomphezolo. Ngiyazama baba. Please ngalithi umntwana wami.
Alapha endlini. Sesi. Ongathi uyakhala nje. Wozana. Yini ndaba wozishaya? Kati mama wazala. Tolong kira mas. Bozo nje. Kusasa nje ngizovuka ngihambe ngiye khona ngoba lisakhaya. Funa nje ukuthi ngikhulume noma wakhe ngaleli post bengane yakhe lapho Facebook. Ngamsakhala yezwa. Vuka uzela manje. Sambini ngisanda sodlala. Ususi kanjani ungawazi ukudla lapho kuseni? Asambe ngizodla. Sangazi. Ya sanibona antinjani. Ngiyaphila sisijana. Anti ususha message la esenokuzalela esinophendulo. I-message esileyo. Usendele imessage embi adeni yangisusa. Ngicela nihambe nokubheka. Gijima shiswa ngale. Nanti message ngibona manje njengoba ngisuke ngifone. Angazi phela anti ngicela ni-check. Okay, sambheka. Sinophendulo. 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 Mama, bunde mhlobeleni wakhe. Into mhlobeleni angazi. Hayibo angicela ni-check. Ubheka khona nje. Hayibo, nophendula